FM 101.5 iphela all over KZN namhlanje ntambama salishwele KZN weleke sekhona ku TPM sokhuluma naye ukuthi kahle kahle zithini izinto ezineke kwakazi izona ke iDokofela namhlanje ntambama. This is the big night, bigger and better night no TG Highway FM. Right, sibukhoma on Highway FM Monday to Friday. TPM Somi sikhuluma naye balekile kakhulu namhlanje ntambama. Eqhawe. Hey, wona TG. Ungahle mfethu. Ngana ngicredit kakhulu khamba kanjani? Hayi mase ukhona wena vele ngiyazi ukuthi ke umuntu uzofunda izinto ezibalekile mfethu. Ayike into ebaleke njengale ukuthi umuntu afunda izinto ezibalekile. Ngale nje ukuthi radio bemnandi but also futhi funda phela into ethile kuyona radio, right? Hey bad ngijabula mina TG ngibingelele kuwena mfethu abalaleli na wonke umuntu osemakhaya njengamanje ngidonsa ke mfethu usemakhaya nami mfethu ngile kwelakithi radio mfethu uzwathini la kwaNondabula isikodi ke TG mfethu kade ngihlamba emini you know sinenkinga la kagesi mfethu so ugesi uhambi akukho kubasa inkuni akukho giza akusebenzi lutho but guess what ngigeze ngamanzi ashisayo lento ngikhubuze back in the days mfethu ukuthi mawungekho option okufudumeza amanzi wawukha amanzi ngendishi uwabeka eminyakeni ngigeze ngamanzi ashisa kamnandi kanjani. Hayi mfethu ayikho umuntu omnyama mfethu umuntu omnyama ahlule my brother. So Tipi siqale nawe ngeviki edlule sikhuluma izinto ezibalekile khulukazi ethine ukusevela imfundo yomntana wakho esikhathini esizayo ngibukile indlela umlaleli ayithande ngayo leyo ngosi leyo siyabonga kakhulu mfethu. Namhlanje Tipi ake sibheke naye futhi into ebalekile eyakhulukazi le iDokofela sithinta kahle ke inyanga iphelile unyaka uyaqala mfethu uthi ke umuntu aqala ebesevela ngoba uDecember uzoshaya manje kube ukuthi wena wakahleli wena awuyihlanganisanga ngendlela efanele. Sithi Tipi siqale khona nje ukuthi ahle sikhuluma ngazo iDokofela into enjani iDokofela qala kanjani siqala ngobani siqala nini yiziphi inhlobo zeDokofela ekhona just nje break it down for us ukuthi kahle masikho Dokofela TG sikhuluma ngalokho. Hey mfowethu TG ukuqala nje ke sitshela kona mfowethu indaba ebaluleke kakhulu ukuthi ke cha iDokofela mfowethu zibaluleke kakhulu and nje akuzona nje ukuthi ke mhlawumbe isystem yokonga imali kuphela it is a community based financial system mfowethu esekelwe even ku trust mfowethu idiscipline kanye ke nobumbano ngakho ke mfowethu ngisho nje iStokfela ukuthi ke ilapho abantu besuke behlangene khona mfowethu befaka imali njalo ukuze ke basizane ukufinyelela ukwenza izinto ezinkulu abayifisayo efana mhlawumbe negrocery ngikuzwela ubala esenyama ngikuzwela ubala abanye ke bahamba beze befike kuma school fees bedlalisana iDokofela ukuthenga imithi bedlalisana iDokofela ukuthenga imoto bedlalisana iDokofela iphinde ke isebenze indaba yeDokofela for izinto ze-emergency mfowethu ukuthi ke mangesimo esiphuthumayo kube khona imali umuntu akadala kayiStokfela ukuze enze leyo nto leyo but kabanye ke bahamba bezefika ekutheni bedlala iDokofela for ukuqala amabhizinisi TG so uyabona ukuthi cha lento yeDokofela into enkulu futhi ebaluleke kakhulu bhuti wami. Sure ngiyajabula kakhulu ukuthi lento kahle kahle umfela ndawonye ngesiZulu okwazi ukuthi ufukule usize umphakathi kahle ngokulingana kwacazelwane kwabelwane wonke umuntu aphume nokuthile but ke TP asikuvumeni ukuthi izikhathi ziyashintsha people evolve izinto eziningi ziyashintsha now iDokofela singasho ukuthi hayi lezi iDokofela is now outdated ayisekho manje emgangathweni so khona amabhange manje sesiyakwazi ukwenza imali siyifixe laphana ngenza stop for order ebhenki lami ukabuphi mehluko lapho ingasho ukuthi iDokofela is overrated sesikhona ezinye indlela zokusave imali ngalo le kweDokofela okanye iDokofela still a way to go. TJ ubaluleke kakhulu mfethu umbuzo wakho ukuthi engakutshela kona mfethu ukuthi cha amaStokfela mfethu asakhona ukuthi amanye wawo awasagqamile kakhulu nokuthi ke mhlawumbe abanye abantu abasakhulumi kakhulu ngawo sisakhula thina bekwenziwa ke iStokfela esizodwa lesi sokudla so mengabe kusesihlukaniswa bekade kubona wonke umuntu ukuthi zakhala naso ke iStokfela sisiyahlukaniswa kanti ezamanje TG iningi lazo abantu besebenza bona ukuthi umuntu yena kuphela ozaziyo ukuthi udlala iStokfela ukuthi udlala nabantu bale kude but mengabe sekuhlukaniswa umbona ngokwenza izinto zenzeke empilweni amaStokfela nje abaluleke kakhulu futhi mfethu nakufona isikhathi samanje because ke even though i cost of living iyakhuphuka
broker. So ke stokvels will help people to survive financially mfethu, afundisa ke nabantu indaba yo budget, afundisa abantu commitment kanjalo ne long term commitment mfethu. And ukubaleka kakhulu mfethu ukhuluma indaba zamabhenki. Okumnandi ukuthi ke abantu sebeyakwazi ke nokuya ebhenki bethi cha thina sibheka naleli bhenki noma sibheke emabhenki ahlukahlukene, kodwa ke sifisa ukusebenzisana naleli bhenki ukuqala sona istokfela. So abasemabhenki into abayigqugquzela kakhulu le mfethu, if ukuthi ibhenki lakhe likakazi litshela ukuthi ke bona bane plan yokuvula istokfela, ayikumele ulibheke ngenye indlela because iyona into le etrendayo and iyona into futhi esiza abantu. And ukumnandi ngayo manivule ebhenki ama-bank charges mfethu abemancane kakhulu, actually ayikho nje imali ebanjwayo. Leyo mali nisuke niyifakile mase nihlukanisa ngoDecember nohlukanisa exactly leyo mali kade niyifaka. So yazi ke manje inkinga ke le ukuthi sikhuluma emabhenge la kanti bengisahamba nawe kahle nawe ngento yokuthi hayi lento vethu into yomphakathi, into yabantu le yabona. So surely angeke kulanjwe kamakhelwane like kunama rice awuthenga, ngeke kulanjwe kamakhelwane like kunempuphe uthene yabona mase kuhlukaniswa. Now akubukeki sengathi TP ke indima yedokofela now isigcina ke se commercializwa hlazima ngolimo ojwayelekile kanti thina bekade sinalento yokuthi ayidlala indima emphakathini singalambi umphakathi we right, abantu be right. Ngizokwenzela isibonelo bhuti wami, I think it was 2024 if I'm not mistaken, ekhaya ngoDecember ngathenga mfethu, ngathi ngifuna ukuthenga into yokugcina ukuthi noma sengihamba ngoJanuary ngiphindele emsebenzini akekho umuntu ozongihlupha, uyozuphela uJanuary. Ngicela ukukutshela mfethu ukuthi ngathi ngizosuka ekhaya sengizohamba kwasekuthiwa malume into ukuthi siyashoda, malume into ukuthi siyashoda. So lokho kwangifundisa nike TG, kwangifundisa ukuthi kakhulukazi especially into yangoDecember mfethu nendaba nje yokuthenga ukudla kube kuningi. Yes, kusayistokfela right, but bafethu afehle kancane leso stokfela because the more ubona ekhaya wena unento eningi is the more uzovela uyimoshe same time. Kanti phela usuthatha imali either niyayibhenka noma nenza ibhizinisi nenza lokho nalokho okanye kuyayibeka nje imali yakho ibe ucash, uzokwazi ukuhlukanisa phakathi ukuthi hayi no le ake ngithi futhi ukuhlala phezulu kwayo noma isingenile stokfela sasihlukanisa, but uyakwazi uyicontrol ukuthi angisebenzise side ikota layo noma uhalf, but enye ngiyophinde ngiyisebenzise. But futhi ukudla kodwa mfethu hey niyogcina nithosa ngisho kungasafanele because kuningi then performa khona sekuyashoda futhi ibudget ayisekho. But angisicela leso stokfela sokudla kuphela sisabalekile naso, but ake sibheke nezo semabhenki nezinye igcina emabhenki ke benizalisela imali yenu futhi niyikhipha isina more, but ukudla ile akwazi ukuzala okunye ukudla. Nayo inkinga mfethu. Lalela ke mfethu into le stokfela yinhle kakhulu, nami ngiyayivuma, ngishayela isikhulu ihlombe ibasizile abantu kuningi kakhulu abantu abakuzuzayo mangizuza ku December. But do you think like lezi insuku lezi ngisema group amaningi ke mina yazi ngiyifuyele yabo. So ke idofela ngisuke ngiyifuna mina eze ukuthi kufaka imali kudlalisa ukuthenga inkomo, sithezana inkomo kanjalo okanye idofela ukuthi umuntu mayiba nomcimbi yabona kuyajikeleza ukuthengwayo makuthenga amakesi kuthengwa lokho nalo kuyajikeleza kanjalo enye indlela edokofela lozo. But ukuhluka kwedokofela ekhona ngabona manje TP even amatsha omncwaba manje sayadla idokofela ukuthi mase ngishonile mfethu ngiyadinga nje isitshelo omncwabo abanye bathi hayi mfethu mase ngishonile ngicane ngakhele umuzi kanjena nani kusho ukuthini konke lokho ukuhluka ke manje nokwanda ke kwazo ke dokofela ke iyakhulukazi kwindle emnyama. TG ngiyajabula kakhulu futhi because ngikhuluma nawe le topic and nawe unayi experience obufungithusa mawucaba uzwa ngikhipha abantu kule amagrosa ibayisa emabhenki, but I'm very happy ukuzwa ukuthi ke nawe khona experience onayo. So lokhu ekhombisa ngokusobala ukuthi ke ama stokfela impetha yakhula kakhulu ayavumelana futhi nesikhathi sesiphila kusona. People are no longer just saving to survive impethu but to grow impethu. So kama investment stokfela in particular mfethu are changing i-mindset yabantu mfethu. Abantu sebeqala ukucabanga nge-wealth creation, not just in month to month bavali. So kuyama-stokfela kahle mfethu azele uzokusiza lokho ukuthi singacabangi ngemanje mfethu, but sicabangele
uDecember, from uDecember sicabangela u5 years ozayo, from 5 years ozayo sicabangela u10 years ozayo. So ke lokhu nje kuyangifundisa ukuthi hayi cha abantu sebeyacabanga ngokuthi ke siphelela ukuphila ingo naphakathi becabangele neleli yakusasa. Yeah. So ilokho nje okungitshela kona. Sha fet no TP asibakhulu mfethu mhlawumbe amakhuluma nawe la ku High FM. Hlasimbe nje in closing ngiyazi ihlukahlukene idokofela ekhona inhloso yazo futhi nayo ihlukahlukene. Hlasimbe nje iziphi ehamba phambili lezi insuku lezi idokofela eyithanda kakhulu abantu nokuthi ke umuntu ke kuleso nalesi stofela ngena kusona yini okumele ayifunde, yini okumele aqwashiseke kakhulu ngayo, yini okumele alulekeke ngayo, yini okumele aqale ayithole andukuba abe ingxenye yeyidokofela njengaleso. Mfowethu kunama stokfele bhuti wami engiwabonile etrenda kakhulu. Uthola ukuthi abantu bahlangene mfethu mhlawumbe bawu11 from January to December. Mengabe siqala ngoJanuary futhi kube khona umuntu oyedwa futhi uyashawelwa imali mhlawumbe ukhokhelwa u2000 or 3000 ukuthi mfethu sicela ukwenza yonke into ofuna ukuyenza, dad ofuna ukushada, ofuna ukuthenga umuzi, ofuna ukwenzani, bese ngoFebruary kuthiwa siya komunye, ngoDecember siya komunye. So ezinye izidokfela lezi engiyibonile mfethu ngabona ukuthi cha abantu abaningi mfethu bayakwazi ukwenza izinto ngazo because uyabudgeta nje ukuthi mina ku5000 emholweni wami ngubeke eceleni but phakathi na unyaka kunemali angithola khona imali eyisamba ngikwazi ukuyokwenza izinto zami mfethu. La ubona khona abantu bethenga imoto, abantu bayashadelwa benza lokho nalokho but ke mfethu uthi nje into enemali ihlezi inenkinga, ihlezi nokukhuluma phakathi. So ke into ebalekile nje okokuqala khetha abantu bathembayo mfethu ongangena nabe stokfeleni bese kubekwa ama rules ama terms and conditions mfethu acacile ngalento eniqalayo mfethu. Transparency is very important. Everyone must know ukuthi ke how the money is managed kulesi stokfela. Then okugcina kube nenhloso mfethu efanayo, nonke nibe neplan efanayo ngoba istokfela siyaphumelela uma sonke siqonda ukuthi singenele ini la. And then ongakusho ama stokfela mfethu akhombisa ukuthi abantu ke bahlangana ke ngenhloso efanayo, financial stability and empowerment become possible for everyone mfethu. So ama stokfela wongona nje owokusiza umuntu osiqalile but asuke ezosilekelela thina sonke futhi sinamandla alinganayo le stokfela. Ningavumeli ukukhona umuntu ozondropa futhi benifaka imali efanayo because isifound oyena usefuleni ukuthola 60% nani uthola 30%. Idokfela mnganami ayisebenzi kanjalo. 55 for rice, 33 we chicken sihlukanisa ngokulingana because besifaka imali elinganayo. Ilokho engakusho abantu abaqaphela. Thanazale TP Msomi every Friday la ku High FM, salesman and a financial advisor. Simana njalo ngama Fridays la ku Highway Radio. TP in closing mfethu umuntu uthwaka nje kuma socials bayakulandela kanjani and bafunde more kwesikhulume ngakho namhlanje ntambama ukuze nomuntu naye athi baqambe nje inyanga iphelile abeqalaza becinga ukuthi uya ngakuphi mfethu ngoba hey uDecember uzoshaya manje kanti futhi ke awenzele ukuthi ngabona nedokofeza ama blogs lemnyanga ukuthi sokho into ofeza ama blogs abantu badlethe ofeza ama blogs lemnyanga ukuthi hayi nazo ezosemende nazo ama blogs siyakhela izindlu siyakhela lokhu nalokhu TP mfethu. So to learn more ngena nje kuma socials mfethu. Mfethu ibaleke kakhulu lento TP mfethu asiqaleke from itopic yethu last year ukusayivela for abantwana imfundo yabo till kuyidokfela asiqaleni bafethu angakabi lethu can start as little as 50 rand kuyaphezulu. Abafisa ke mhlawumbe ukubuza kwitopic yanamhlanje noma itopic ya last week noma ama topic asezayo in future bengangithinta inombolo yami ka WhatsApp u072 318 1171 07 noma 072 318 1171. Inkundla zokuxhumana TG ngikhona ezothandazani TP wakamsomi. Ngeke ngabhala ke ku WhatsApp mfethu ukuthi hey nansi indaba yeValentine iyeza isiseduzane. Ngabe ufuna ukufela ukuthi uthenge imbali noma ufuna ukufela ukuqala istokfela mhlawumbe leyo mali ubungawushintsha umqondo uqale ngayo istokfela ngoDecember nijabula into engakaze niyibone nobibi wakho. So ke qaphela ukuthi wenzani. Thanazale TP Msomi sabakhulu qhawe. Thank you so much, sir. Have a 101.5 every Friday. Thanazale TP Msomi, our salesman and a financial advisor. 100